Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, ngikubingelele kuphi nakuphi la enibukele khona ngemakuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso. Ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la, subscribe kwi-channel, like i-video ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke mangifaka i-video wena-ke bese-ke uthola i-notification, then ngokushesha ebese uyangena kwe-video uyayibuka. ZikuTrend TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lusemathini ngalolo suku. Ingane zakwethu-ke senibekela-ke nje egamekweni eyiseyithe zenzeka kulona-ke usuku lwanamhlanje laphaya endaweni-ke yase-Westleton e-Ermelo eMpumalanga. Kuthiwa-ke laphaya kuboshwe-ke owesifazane oneminyaka ewu-33 ekuthiwa-ke ukwaze wabulala isoka lakhe emva kwengxabano abebenayo nesoka lakhe. Kuthiwa-ke akagcinanga ngokuligwaza alibulale nje kuphela, kuthiwa-ke ube-ke esenza ihluku waliqoba ophisi icubu wazithatha wazifaka esikhwameni. Kuthiwa-ke osukwini lwakusasa uyavela enkantolo. Lesigameko senzeke laphaya e-Westleton e-Ermelo eMpumalanga. Like i-video, subscribe kwi-channel, uphinde ucomment kwi-comment section ungitshela ukuthi wena ekuthini ukuphawula kwakho ngalolu daba la kwi-ZikuTrend TV. Ngizohleze ngikhona ngulethela-ke indaba eyisematheni usuku nosuku ahlangabezane kwi-video elandelayo.